Bafana bakithi uqagela kuphelele lapho kwiMamelodi Sundowns siphelele emkhulise extend i-contract yakhe ngo-2 years. Umfana i-contract yakhe ibizo-expire kuwo lo June esibheke kuwona, kodwa-ke wahlala phansi kwaxoxiswana. Ngangokuthi naye impela usa-happy lapha kwi-Sundowns ngoba ubengayisayini i-pre-contract kuba ubengekho happy kulo leli windi. Kwaxoxiswana-ke impela umfana uzohlala kwiMamelodi Sundowns until 2028 June. Contracts extended, siphelele emkhulise. Abebemfuna-ke impela kufanele bekhiphe imali impela, ngeke ngezwe beqagela ngapha nangapha bemkhomba koNoto, abanye bemkhomba koSoweto. Kodwa-ke nangumfana uvuselele ne-Sundowns, uchaza ukuthi u-happy kakhulu, ayikho inkinga anayo lapha kwi-Sundowns. Sebengakhuluma abakhulumayo kodwa yena ngokwakhe nje impela ayikho inkinga anayo. I-development ye-Sundowns-ke le muhle kakhulu lo mfana, siyamazi indishi, ushaya indishi enenkosi phakathi. One of the best talented players South Africa ever produced in this generation impela. Umfana uke wahlushwa-ke ama-injury nokuluza iform lapho nalapho, kodwa siyamazi ukuthi class is permanent. Ushikisha impela lapha emgodini, uyintsha kakhulu. Siphelele emkhulise, extended his contract for 2 years. Kusho ukuthi uzohlala kwiMamelodi Sundowns until 2028 June. Uma engayixoxanga-ke enye i-contract impela kuze kushaya leso sikhathi, kusangenzeka futhi a-extend because uyi-product yayo iMamelodi Sundowns. Akukho okungamvimba ukuthi a-extend because i-club uyayihlonipha futhi uyayi-appreciate-a esimenzele khona konke umshubo.